mhlobo wami uJesu abaningi Hallelujah. Amen. Ngiyacela abazalwane ukubingelela ngokukhulu ukuyithoba egameni lika Jesu mawethu. Umama umfundisi uMalunga. Hallelujah. Singamshayela izandla egameni lika Jesu. Ubingelele abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Abavangela amadikoni. Hallelujah. Obaba omama insizwe intombi ama teenagers Sunday school egameni lika bonke worship team. Hallelujah. Nonke bazalwane nganibingelela egameni lika Jesu. Amen. Ubaba uNdlovu kaG eMlazi ngiyakholwa ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe izono zami izixolelwe. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho ukuthi wangenzela umusa. Amen. Ngoba lento yokusindiswa ayumusa kakhulu ovela kuNkulunkulu. Amen. Uyavuka nje bazalwane lo mhlabeleli indaba yomhlobo nguJesu. Amen. Egameni lika sengiqalile ke bazalwane ngiyashumayela egameni lika Jesu. Amen. uJesu ngumhlobo. Hallelujah. Once uphakamisa isandla umukela uJesu usukwakho ubuhlobo obukhulu kakhulu namaZulu.
Amen. Ngoba lithi iBhayibheli sasingaphandle kombuso kaNkuluNkulu. Hallelujah. Size ngezinja. Singaphandle singenasabelo embusweni ngabanye amazisaba fokazana. Hallelujah. Kusho ukuthi ngiyafisa ukuzogcizelela ukuthi lento yokusindiswa kwakho ungayithathi nje light. Ibaluleke kakhulu, inkulu kakhulu, inamandla kakhulu, ingakho inezimpi eziningi. Hallelujah. Ngoba akuhlaselwa nje noma yini, kuhlaselwa into enamandla. Ingakho kuthiwa imikhumbi ayimningi ihamba olwandle, kodwa kuthiwa umkhumbi owazanazanyiswa izivunguvuku ilo wawunoJesu phakathi. Hallelujah. Ingakho nawe sometimes emsebenzini kuzokwenzeka bayekwe labo abangakholwa. Hallelujah. Kuvele kuxoshwe wena okholwayo. Angisho ukuthi ngiyakuprofesa lokho bazalwane. Ngiyalinganisa egameni lika Jesu. Ngoba umkhumbi onoJesu ubona mhlambe ayengilinganisa ngosupervisor akubone ngakuthandi. Ubone nje akangizwa kahle. Makucabanga abantu efanele bayesokushotha time vele kucatshwa ngemina njalo nje indaba umkhumbi onoJesu uyanyakaziswa. Ngoba into esayithola inamandla kakhulu. Sakha ubuhlobo obukhulu kakhulu noNkulunkulu. Ubuhlobo obungapheleli la. Kulomhlaba ubuhlobo esizohamba nabo osinoma ulala ethuneni. Hallelujah. Ulale nabo uvuka futhi nabo. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Ingakho uSathane isitha sesikhulu uyabuqonda lobuhlobo esabakha noNkulunkulu. Noma ungadideka uthi uphakathi endlini kaNkulunkulu wenza izinto zakhe. Uthi ungala kodwa ubuwenza izinto zika Sathane. Kodwa lo Sathane wenza izinto zakhe uyabazi lobuhlobo. Owabeza mzukwane uphakamisa isandla usiwamukela uJesu. Uyabazi understand ngalendlela ukuthi uyazi ukuthi hallelujah yena akanikwanga ithuba lokuphenduka. Kodwa wena unikwe ithuba lokuphendula. So uyazi ukuthi lento wayithola inamandla. So ungadideki ungavumi ukuhlala ube comfortable esonweni. Hallelujah. Esonweni nje iyona into ekufanele entweni kaSathane into ungayibona ngoba umoya ingcwele nonembeza wakho usukutsheza lento engenzayo uNkulunkulu akajabuli ngayo. So leyo nto ibalekele. Hallelujah. Kuthiwa isono siyabalekelwa size sibalekele nangenyawo zombili. Hallelujah. Ngoba lobuhlobo nabo noNkulunkulu Sathane noma siuphumile mhlawumbe wasuka endlini kaNkulunkulu kodwa ayishintshi lento ukuthi kunobuhlobo wabeza noNkulunkulu. Into engasoze yashintsha, into engasoze yabliko kufanele ulwe ungavumi ukuwa ulale nomphela. Mekwenzekile kwenzeka iphutha wavuka ngokusheshsha. Hallelujah. Egameni lika Jesu. So sinobuhlobo obukhulu. Hallelujah. Ubuhlobo esinabo noNkulunkulu. So kuvuke nje indaba omhlobo. Kwavuka izwi lithi lobuhlobo esinabo kuloNkulunkulu wethu ubaba uDlamini sakhuluma ngendaba enhlonipho. Hallelujah. Ekumele sibuhloniphe kakhulu. Kunezwe lithi zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Hallelujah. Yena uzoniphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Hallelujah. Yazi ukuthi khona ubumzalwane ofuna ukusheshsha ujaha ukuphakama isikhathi singakafiki. Hallelujah. Kanti kufanele uvume isikhathi masingakafiki. Into engichaza ngoNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwazi ukwakha umuntu. Noma ungazama ukufuna ukuyiveza uye phambili kodwa masingafika isikhathi sakho uNkulunkulu uzokisa kabuhlungu phansi hamba phansi uyokwakhiwa. Ngoba lobuhlobo esabetha siyakhiwa. Hallelujah. Kufanele sivume ukwakhiwa. So asizithobe phansi kwesandla. Mangabe ungazithobile kunzima ukuthi wakhiwe. Hallelujah. Kufanele uvume ukuthi uNkulunkulu akwakhe. Hallelujah. Njengoba size la enkonzweni sizokwakhiwa. Hallelujah. Egameni kunento ubaba sifundisayo ukuthi mangabe kuhlatshelelwa sekuyanishelela ke kwiBible school abangezi ukuthi makukhona umuntu ohlabelayo phambili siyasukuma sonke. Hallelujah. Mhlambe nomuzi usengathi ubanda kangakanani ibanda kangakanani lento ayihlabelayo noma umuzi wakho kodwa safuna ukuthi siyasukuma ngaphandle phela kuyechaza ukuthi abadala. Hallelujah. So izo zonke indlela zokwakhiwa ukuthi kufanele uvume ukuza kuma Bible study. Hallelujah. Uvume ukuze emkhulekele uvume wenze ka sure ukuthi uyavuma ungasheshe ufuna ukuphakama ngoba kuyabonakala mangabe uphakame isikhathi singakafiki. Hallelujah. Ngiyacela nje bazalwane sivule izwi kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Sivula amaHebrew 7
egameni lika Jesu. AmaHebrew 7 isihloko sakhona sithi uKristu ongumpristi omkhulu ngokukaMelkisedeki. Haleluya. Egameni lika Jesu. Ngizocela namhlanje ukufundele usisithe egameni lika Jesu uverse 19 no verse 25 egameni lika Jesu. Lokhu umthetho awuphelelisanga lutho, kepha sekungeniswa ithemba elingcono esisondela ngalo kuNkulunkulu. 25. Ngakho-ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, lokhu ephilela njalo ukubamela. Amen. Ngiyacela ukuthanda sisi. Liphilile uNkulunkulu wethu ongcwele, linguqobo, alibuyele emuva lambatha lingawenzanga umsebenzi. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele, silalele in Jesus mighty name. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uthi la uverse 19 lokhu umthetho awuphelelisanga lutho, kepha sekungeniswa ithemba elingcono esisondela ngalo kuNkulunkulu. Haleluya. Sekungeniswa ithemba elingcono ngoba umthetho awuphelelisanga lutho. Haleluya. Kusho ngamanye amazwi kusekhona umthetho kwangaphelela mangabe sekufika uJesu kufika ukuphelela. Haleluya. Yiko mangabe sukuJesu suphelele. Haleluya. Awusadingi lutho, awusadingi mathemba, awusadingi kuhamba ugijima uyothemba abantu. Haleluya. Ngoba mawungakholwa egameni lika Jesu enye inkinga ngoba nawo leyo indaba okuthemba kakhulu abantu. Haleluya. Usizo lakho lonke ulubeke kubantu. Haleluya. Wathi kwakhona izinto obona ngathi ziyakunyakazisa uzuze abantu azekhuluma athi suke waya kodwa kumuntu. Haleluya. Egameni lethu hayi wahamba waya kumuntu, umuntu wafika wamthetha umakhelwane uyamthakatha. Amen. Egameni likaNkulunkulu ngoba ayikho into ongayithemba eqhamuka kumuntu. One, lo muntu wakuyena awunayo ishoka uJob yakuyena. Wena ukuthanda kangakanani? Amen. Ngoba umsebenzi kaSathane ukubona abantu bexabana, ukubona abantu belwa. Haleluya. Yiko inkinga indaba umzalwane othanda ukulwa. Umzalwane okwaziwa la khona kuyayaluza, kuyaliwa. Amen. Ngoba kusho ukuthi usuke engakakhiwa kahle. Haleluya. Ngoba la kuJesu siyakhiwa. Musa umzalwane nje uthi mina ngithindwa kusho ukuthi hayi awukakhiwa, hayi ukuyena uJesu kodwa awukakakheki. Haleluya. Kusafe wakheke kubulawe lento yomina ngenziwa njalo. Uthothi kuyaziwa ngisho nasebandleni hayi mengena umuntu ebheda lana akulanda ubani. Haleluya. Uzofika amsothe out. Haleluya. Kanti akukona ukushaya umuntu kuphela nokukhomba umuntu kanje okuzomsotha out. Haleluya. Ungamsotha out umuntu ngomoya kaNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu sukuyena akunikeza ukuthi khuluma uthini kulomuntu. Haleluya. Ngendlela eright ezokwenza ukuthi abone noJesu kuwena. Haleluya. Ngoba kuyenzeka umuntu akudelele. Haleluya. Kanti ukudelela kwakhe inhloso kaNkulunkulu bekuthi kufanele abone uJesu kuwena. Manje musu umsothe out ngokumshaya nangokumkhoma ngenjuba nangokumbiza ngamagama nangokumbamba ngamawashingi. Umbuzo wami uthi uyashumayela hani kuyena? Haleluya. Ngoba phela ukushumela akukona ukuma la kuphela. Haleluya. Ukushumela akukona ukuma epulpit kuphela. Ukushumela uyashumela nangenkambo. Haleluya. Futhi inkambo ishumela kakhulu ngaphezulu kokuma la. Haleluya. Ngoba kuyenzeka umuntu ame la mesephume ngaphandle ayidilise yonke lento kade uyilalele kuyena mangabe subona indlela abehave ngayo. Haleluya. Kusho ngamanye amazwi ufuna uvuma ukwakhiwa. Noma abantu besidela ngoba njoba sikholwa sinako ukudeleleka. Haleluya. Unawo umuntu bebona ukuthi umuntu engingadlalela kuyena acabanga umuntu okholwayo.
usinaka lengadlela kuthi hayi awuhambe uye kubani vele uvuma yonke into haleluya kodwa kubiza umuntu okuNkulunkulu kubiza umuntu osethembene eliphelele eluJesu ohandlisha izinto ngaye ngengqondo yakhe kodwa ohandlisha izinto ngomoya kaNkulunkulu haleluya othi mangabe kaNkulunkulu alale uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngidile kanjani nalesimo haleluya ngoba ngangena lo muntu edelela alfa uzusukume usuhamba uyomkhomba nje ufuna akubujwana nami ngisikweqana nje kunako lokusaba sabeka haleluya egameni lika Jesu akufuneki kusebenzise lokho angiye ngendlela eright ngithola ithuba kufanele ufunde ukubona ithuba lokuveza uKristu haleluya njengoba siphila samakholwa siphilela emhlabeni ukuveza uKristu kubantu haleluya mase sibashaya siveza muphi uKristu amen uzokuthiwa esitokfeleni ke kwabanjana ngezihluthu haleluya esitokfeleni somama kwakhona umama othi ngiyifuna la imali yami mina haleluya kwakhona umama othi angenziwa njalo mina haleluya yabona mekusagcwele kakhulu mina okwazi ukuthi uJesu akakapheleli kahle phezulu kwempilo no ukhona nobuhlobo naye kodwa khona into eyisafuna ukwakhe ngoba sandelwa abantu abathanda ukwakha abantu kodwa bona abangafuni ukwakhiwa haleluya yabona umuntu othanda ukwakha abantu eve engafuni ukwakhiwa fana nomuntu othanda ukufundisa eve engafuni ukufundisa umuthi uhlala ubonze le mambani yazi yonke into ayikho into eqhamuka kumina ayithathayo haleluya kufanele kube mina engilalelene engithathe yonke into ekuyena haleluya kodwa uJesu makhiwe kahle kwena uyakwenza ulalele haleluya egameni likaJesu kodwa musu wakhiwe kahle uKristu wakho kwenza ukuthi ukwazi ukulalela lokufundiswa haleluya ngoba akekho umuntu osazi konke la kuKristu ngiyamthanda umfundisi osimeka sifundisa sinaye unabantu abalalelayo haleluya unabantu abuza kubona haleluya khona umuntu ongezwa umuntu khona umuntu ozwa ngoJesu kuphela haleluya osimina ngizwe uJesu kuphela akho umuntu omunye ngimzwayo haleluya athi ukhuluma naye umfundisi athi hayi athule kube ngathi uyeza kanti enhlizweni uthi hayi ngisazobuza umoya ingcwele haleluya yabona akatsheleka akakhiwe makuthiwa sizithobe phansi kwesandla sikaNkuluNkulu haleluya awukwazi ukuthi uyithobile eNkulunkulu kodwa ungayithobile kubantu haleluya ngoba ukuthi uyithobile eNkulunkulu kuzovela kubantu ngokuthi uthobela abantu haleluya kubona athi hayi uyithobile awukwazi hayi ngizwe uNkulunkulu yedwa mina ngithobela uNkulunkulu yedwa ngihambe ngithobela bonke abantu haleluya umuntu umthobele ehlabe noma ungamboni kahle ungamuzwa kahle kodwa uthobe haleluya kodwa awukwazi ke lonto ukuvela uzenze lonto ibiza ukuthi lonto ugxile ibiza ukuthi wazi ithemba elipheleleyo haleluya lonto inzima abukuyenza umuntu nje yiko kufanele bazalwane basiphuma la sifunda ukwehla sivuma uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akakhe noma uNkulunkulu wakhe umuntu ovuma ukwakhe umuntu ofuna ukwakhiwa haleluya umuntu omlangazelelayo olangazela ukwakhiwa haleluya and ngale kwaloko uNkulunkulu uzokwakha ngendluzulu hayi ngoba nendluzulu uyakhana ngayo haleluya kube khona izinto ubone sudlulise la bengifundiso haleluya futhi ukungamlalela uNkulunkulu lo ngamthobela uNkulunkulu kuyayidelayisa delayisa ngisho izinto zakho into ebekufanele mhlambe nohambo lakho nje noNkulunkulu liyadelay mhlambe bekufanele ngabe yazi uma ufunda abantwana bakaIsrayeli kuthiwa bahamba abantu 40 years haleluya indlela okufaka bayihamba isikhathi esincanyana kodwa ngenxa yokungalaleli uNkulunkulu bayithola sebahamba iminyaka eminingi kusho ukuthi nawe mangabe ungamthobela uNkulunkulu ngamlaleli kungenzeka udelay izinto zakho haleluya kungenzeka udelay uhambo lakho uthi noNkulunkulu kufanele ngabe sengikude haleluya kodwa into elimazile ilimaze ukuthi ngisuke ngangavuma ukwakhiwa haleluya ngisuke ngangavuma ukulalela uNkulunkulu ngangavuma ukulalela abantu ababheke uNkulunkulu phambi kwami ngoba wonke umuntu uhlale nomuntu ophambi kwakhe ungavuma ukuthi angabi khona kungabi khona umuntu ophambi kwakho obukela kuyena haleluya so mungavuma ukulalela ngoba uNkulunkulu naye kwesinye isikhathi usebenzisa abantu usebenzisa yena lo muntu lona ongamlalela othi into ayishoyo ngeke uzuyenze haleluya kuzothi kwenziwa lokho wena uphuma ubhekele wena ufuna ukwenza nje okwakho wedwa bonke labantu abalalele kusho ukuthi akuthathi kahle amen
So nginaleyo nto ke bazalwane egameni lika Jesu nginalento nje egcwele kakhulu enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakhe umuntu ofuna ukwakhiwa umuntu olangazelela ukwakhiwa umuntu ongathi yena sazi konke haleluya mangithi ngiyamfundisa nami ngubaba ngokwami njengoba sengineminyaka ethize nje ngubaba sekukhona abantu abangemva kwami esengingakwazi ukubafundisa something ohambeni lami lokuba ubaba haleluya yabo nje osana kushada la khona into ezithize sengamtshela zona haleluya kulo 11 years enginawo ngubaba haleluya khona nje into ezithize esengawazi ukuthi athi mengere ngimtshela ugade lokhu haleluya sekukuningi kakhulu bazalwane kodwa kubiza umuntu odinga olakazelayo ukwakhiwa hayi umuntu othi mina ngazi konke ngikhathaza mina ilento yabantu abazi konke ngoba wakwathi umama wethu umfundisi abantu bayazi eshumela wathi abantu bazi kakhulu umuntu wazanga angabe safuna nokufundisa yabona mungasafuna ukusustakile ustakise necebo likaNkuluNkulu ngempilo yakho musufike ezike lo uthi usustakise ususefa kakhulu umeshumela wangishumela nje khona abangisefayo amen susefa kakhulu uza hayi ngiyihlola lento ayizayo ugejile wageja utshela umuntu gadwe lokho nje uthi ugejaphi konke lokho unyabe sekushila kusana sekuzona le geje khona ukuthi wageja yabo le nto isho ukuthi wena usukusho lo kawakhekile khona lekusafuna kwakheke khona ekubukeleni abanye abantu phansi ekwazi ukuthi wena nje haleluya egabele so ngilana ekutheni la sesithole ithemba elithiwa la ku19 ithemba eliphelelis okay kepha sekungeniswe ithemba elingcono haleluya kusho ngamanye amazwi yazi ukuthi izwi kaNkulunkulu liyancane ngoba uthi ufunde nje ivesi libala kwambuleka into eziningi ngesikhathi so makuthiwa ithemba elingcono khuluna ngoJesu haleluya lelithemba ekhuluna ngalo uJesu ukuthi uJesu ungcono ungcono kunayo yonke into ungcono kunawo wonke umuntu haleluya musuthola uJesu uthola ithemba elingcono ingakho nawe ukwenza ube ngcono ngoba nawe ungcono amen into ezokwenza abantu bakubone ngathi ungcono yazi ngisanda kusindiswa khona abafowethu abantu bengitshela bathi hey suzenza ngcono amen xa esengenzeni hayi no ilo ithemba elingcono selenze ngami ngabuya kubona ngingcono babona ngathi ngiyazenza kanti uyenziwa ukuthi ube ngcono kuba lo ngcono yabona kuthiwa umuntu muzwana nomuntu abantu ababangani bagcina sebefana amen nawe mawuzwana noJesu uzogcina sufana naye amen benabanga nje umuntu nje ozwana naye umuntu omthembayo ngoba phela khona ukuthemba umuntu ngendlela engcono ngendlela kaNkuluNkulu haleluya awuhamba uthemba nombanje khona umuntu ongamthemba ubona unezinto zikaNkuluNkulu unezinto eziphilayo so muzwana nalo muntu uzogcina sufana naye haleluya kuthola wena umngane wakho menza into ebhedayo nawe uzokwenza same njengaye ingakho even nala endlini kaNkulunkulu ekhoza uNkulunkulu singakhozi nangobushene nangobungani singakhozi uNkulunkulu ngobubhululu haleluya ukuthi ngeke ngikwazi ukumphikisa noma esho into wrong ngoba umngane wami noma esho into ephambene ezinto ephambene ehlambalaza uNkulunkulu kodwa ngizonamathela nami ngenze njengaye ngoba umngane wami haleluya egameni lika Jesu bazalwane senziwe sangcono haleluya ingakho la sihamba khona kuzobuya ngathi sobonakala ngathi singcono haleluya abantu bathi sizenza ngcono no singaphikisani nabo singalwi nabo kakhulu kodwa asifike kubona siveza uKristu wonke umuntu ophikisana nawe nomuntu olwa nawe enza sure ukuthi uthola ithuba lokuveza uJesu kulowo muntu haleluya enye inkonzo ebuyisihlule kakhulu ukuveza uJesu bazalwane haleluya ngisho leke ngeme emgwaqweni ecela imali mangabe udriver ecela imali mhlawumbe ungeke ukwazi ukumnika ngoba phela kuyenzeka ukuthi ngeke ukwazi ukumnika haleluya mhlawumbe uzwe nje kuwena ngaphakathi hayi angamniki amen hayi ngoba ngincishana kodwa nje ngoba uhamba noNkulunkulu uzwe kwena kodwa mtshele ngendlela engcono uthi no hayi next time koluka ngelinye ilanga mangidlula ngelinye ilanga kuzodlula something akukhola uso namhlanje haleluya hayi kuvela uquve nje ubamba isiteleng ubheke phambili haleluya awusakhuluma umluso naye mzwane ethola ukuthi uyakholwa hayi nalona uyakholwa
Amen. Kufanele kube khona into ezokwenza umuntu athi mzwaneze ukuthi uyakholwa athi hayi ngavele ngabona. Hallelujah. Ngabona indlela adila ngayo nami. Hallelujah. Ngoba uJesu usifundisa indlela ekufanele sidile ngayo nabantu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu njengoba ethe ubaba uDlamini walithanda izwe kangaka waziwanikela ngendodana yakhe ezele yodwa. uNkulunkulu engathanda izwe, uNkulunkulu ethanda abantu. Amen. Manje wena mawungabathanda abantu ufunze bani? Amen. Kube inkinga ngisho ukuxhawula ubonze umxhawulo yamhlupha xhawuli mina. Amen. Egameni lika Jesu. Ke ngithanda makuphela ipresence worship sekuxhawulwana. Amen. Egameni inkonzo enhle kakhulu erise le ngoba uNkulunkulu wakuthiwa wathanda izwe. uNkulunkulu wathanda abantu. Uzomshumeza kanjani umuntu ongamthandi? Hallelujah. Uza kuyena ngevesi nje kuphela. Amen. Awukwazi ukuza kuyena ngothando. Uthando livela la kuwena mangabe uphethe ivesi. Amen. Ngoba uthando kufanele uvele uhamba nje lendleleni. Amen. So izinto lezi nami engeke ngikhuleke uNkulunkulu akangisize kuzona bazalwane. Kungabi khona umuntu engizwa nje ngathi angimuzwe, engizwa ngathi angimthandi. Engizwa nje ngingamuzwa. Hallelujah. Ungahambi nalowo isikhathi eside. Amen. Kunomuntu ongamuzwa. Amen. Mhlawumbe ngabe umuntu omndeni. Ngabe umakhelwane, ngabe umzalwane okhona. Angizeke mekuzoba abazalwane, hayi kusukuse ukubi kakhulu. Umzalwane okhona, lo mzalwane akazwani nomzalwane othize. Amen. Egameni. So sithole abazalwane ithemba elingcono. Hallelujah. So nje ilona elingithinte kakhulu. Ukuthi sithole ithemba elingcono. So sikwavuka ukuthi mangabe kuthiwa ngizeza ngcono nokungaphatheki kabi kodwa ngibe nalento okwazi akathi futhi ngamphendula no angizenzi mina kusho ukuthi kenziwe wena ubona kanjalo ngoba kubi nokuyibona wena kakhulu. Amen. Kubi nokuba umuntu nje oyibona wena kakhulu ozazi wena kakhulu. Amen. Egameni laShaka noma uya kuNkulunkulu uthothi uya kuNkulunkulu usuzazi kakhulu uthi uya kuNkulunkulu uyu perfect. Kanti musu uthola ithuba lokuya kuNkulunkulu ilesa akufuna khona uthola ithuba lokuyozendlala lokuyikhumula nqunu. Ubike bonke ubuze bakho. Noma ngaba ayikho into ethenwe noyibonayo kodwa musu uNkulunkulu iyavela. Amen. Musu ugxile kahle emthandazweni ayikwazi ukungaveli ukuthi no wena usenenkani wena. Amen. Wena kunabantu ongabezwa kahle nakina uhloniphe. Amen. Egameni lika Jesu mhlawumbe isekhaya uyinsizwa kushoniwe inkosi yezinsizwa. Asingeni thina makuthiwa kuhlatshiwe. Makwenziwa imicimbi yamadlozi. Asingene ngoba sinobuhlobo noJesu. Awukwazi ukuba nobuhlobo nabantu abawuthube nobuhlobo noJesu uphinde ube nobuhlobo namadlozi. Awuhlanganyeli ngiso nazo lezo zinto. Kodwa makuthiwa kushoniwe ilutho lakho nithuba lokuyoveza uJesu. Amen. Angikwazi mina awukwazi ekhaya ufike ugqoka isuthu. Kushoniwe ekhaya gqoqa ama-overall ungena emgodini uhambe uyomba igodi nabantu mhlawumbe bebazi ukuthi uyakhola bona abakhola bafuna ukuphazela inkonzo bazi bakulande lapha nezinsizwe emathuneni ukuthi ake nilande umfundisi nalana lento yenza uyashumela uveze esinye isithombe kubantu abangakhola ngabazalwane abangasazi. Amen. Ngoba kwazi ukuthi abazalwane abantu bamasundu nje abantu abazozicupha sashe noma ukubona bekhuluma into zabo insizwa ayikhuluma noma kanjani. Amen. Ungakhulumi njengabo. Wena shaya umsebenzi lo wenza mekufaka ungena umbe. Usebenza kakhulu kodwa ungakhulumisi okwabo. Amen. Anithi noma nihlukene babona ukuthi le ndoda ayigqokile isudu iyasebenza nazo kodwa kunezinto engayiphawula esikhulumayo thina. Amen. Ngoba phela muhambela kude nabo uJesu bazombonaphi. Nakini nje uzoyistefe nje. Uthi usicupha sasho nohlelele nokudla uyalethelwa. Amen. Egameni kodwa usuneJesu musu unoJesu ngisho ngabe istatus sakho silaphi kodwa uJesu ukufundisa ukwehla. Amen. Ufike wehle ekhaya. Amen. Wehle mzalwane. Kodwa leyo nto ibiza ukuvuma ukwakhiwa. Amen. Uvuma ukuthi ibiza ukuthi wakhiwe kangakanani. Amen. Ngoba ngithe uJesu uyazakhela ngisho yena umuntu. Uyakufaka uJesu ezintweni ezimba kanti uzokwakhiwa. Baqhamuka abazali abazoshumela ubabikele mhlawumbe inkinga abantu bakutshela ukuthi cha uyakhiwa. Futhi nawe kuyafika emoyeni wakho ukuthi hayi ngiyakhiwa. Amen. Mhlawumbe kunezinto nawe lokho wadlubulundela khona. Ngoba uzwakhiwe ngendluzula nje kuthi khona ludlubulundele khona. Amen. Ukubona ukuthi uNkulunkulu angisebenzisa indluzulayo manje ukwakha lo muntu. Amen. Egameni kodwa
yiko ngithe vuma ukwakhiwa kuze kungaze kufike indluzula makusekhona ithuba lokusabeze unethuba lokuza kwiBible study oza ngoba uzokwakhiwa amen emkhulekweni abeza abantu emkhulekweni oza ngoba uzokwakhiwa amen kungaze kufike uNkulunkulu lezo sebenzisa khona indluzula amen hayi ngoba uyayisebenzisa amen uNkulunkulu uyalalela yabona bese umhlabelelo uyalalelwa ukulalela uNkulunkulu kubiza ngisho ukuphila kwethu amen uNkulunkulu esimkhona udinga ukulalelwa uNkulunkulu ayikho into angayifundi njengomuntu ongamlaleli amen egameni lika Jesu so la sibheke no verse 25 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sibheke no 25 la la khona kuthiwe khona ngakho ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye lokhu ephilela njalo ukubamela amen nale yangichaza ukuthi uphilela njalo ukubamela amen egameni lika Jesu Kristu ngakho ke unamandla okusindisa shuthi la ngamanye amazwi mangabe uyofuna ukusinda kumuntu haleluya labantu abathi babazana bese besathanda ukuyozwa kubantu nokuyofuna amakhathakhatha kubantu kushuthi wena usukuthi uphikisa izwi lakhe ukuthi akasindisi ngokupheleleyo amen wena unezinye indlela ozoyizama amen kodwa la izwi kaNkulunkulu lithi unamandla okusindisa ngokupheleleyo mhlambe kwesinye isikhathi noma ngabe leso sigulu sasibona ngamehlo enyama kodwa kushintsha ukuthi unamandla okusindisa ngokupheleleyo futhi akusho ukuthi akanamandla okukusindisa amen mhlawumbe kuseyindlela nawe owakhiwa ngayo noma indlela ahlela indlela akwahlethe uzodlula kuyona ngoba into mimisi ukuthi uzodlula kuyona awunawo amandla okuyishintsha amen akushintsha ukuthi unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye kusho ngamanye amazwi kuNkulunkulu ayikho enye indlela esiya ngayo ukushortcut awukuphotsho amen kodwa siya kuNkulunkulu ngoJesu amen once waNkulunkulu washiya uJesu ngaphandle awusanga uNkulunkulu ngangikhuluma nomuntu wasomunye hayi angikholwa uJesu mina ngikholwa uNkulunkulu kanti mina ke yabo mase ngibiza igama lika Jesu sekuphelele automatically mase ngibiza igama lika Jesu ngibize igama likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ummise yena kuthiwa akekho zakubaba ngaphandle kwendodana amen egameni lika Jesu ngibheka isikhathi sami bazalwane hayi ngathi namhlanje sosheshe siphume amen haleluya ngithi isikhathi sesiyangisuza la hayi ngiyabona hayi kusele bazalwane egameni laJesu amen sengizovala ngo10 nje ngiyavala bazalwane kodwa ke leso sikhathi sengomcela umfundisi hayi kunesikhathi abasikweletayo amen egameni lika Jesu hayi ngiyazi uzosithatha uzongikhava amen haleluya ya ngakho ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye lokhu ephilela njalo ukubamela amen ngamanye amazwi simelwe bazalwane haleluya simelwe sinommeli wethu osimele ezulwini uphilela njalo ukubamela uyangichaza uJesu bazalwane ngoba uJesu udinga ukuthi umamukele kuze akufundise ufunda into eziningi ufunda ngisho ukuthi akafikanga ngesikhathi zalo Maria ngoba lama ufunda la incwadi yamaHebheru kuthiwa wakwaqhamuka ngesimo sikaMelkisedeki amen so kwaqhamuka umuntu inkosi yokuthula oyindodana kaNkuluNkulu owengaziwa ukuthi uqhamukaphi ongenalizalo ongenabo dadabo ongazekanga nje uqhamuka kwakuJesu lo muntu kwakuJesu ngoba uJesu uza ngeindlela eziningi haleluya enye indlela la afika ngayo zalo Maria khona indlela futhi akafika ngayo kusho mangabe uvuma ukufundisa uzokufundisa zonke lezi lo Jesu simkhonzayo asikholwa uJesu ofika nje manje kodwa asikholwa uJesu omdala okade abakhona egameni uthi omunye mangikhuluma naye ufakazi kaJehova haleluya kushuthi ngangazi so ngangifuna sixabana ngezibombe nje bazalwana ngendlela okukhuluma ngezwi haleluya yamuza ufakazi sengithi ke hayi mina ngikholwa na umoya ingcwele mina haleluya ngiyazi indaba
ye-Trinity abayingeni yobuthathu bukaNkulunkulu abayingeni ngithi futhi ngiyakholwa uJesu uNkulunkulu ngiyazi ngifuna ukumisa entweni nje lesofule sigejane khona amen othi sethi ngamanazi uthi wena indodana yakho iwena ya indodana yami yimina amen futhi uJesu uNkulunkulu nami indodana yami ngoba umuntu oshaya indodana yami yabona ngibheke phansi phela kodwa uthi indodana yami amen akona khona indlela engizoya ngayo phela ngobuNkulunkulu kodwa ngizoza kuwena noma ngathiwa umuntu engase hayi musuthi indodana yami ngoba indodana yami usuthi indodana yami uthinte mina amen futhi ngamanye amazwi nothinta uJesu uthinta uNkulunkulu yabona uJesu ngizwa neshawa ekhulula isandla ehamba nqunu kwakuhluthula ubukhosi bakhe amen ngoba uJesu wazalwa evele inkosi ayingcosana umuntu athezelwe azalwe inkosi futhi nasemlandweni wakhe muthi uyalandela kuthola akekho wakwaba inkosi amen ngoba inkosi ezalwe inkosi esuka izalwe ebukhosini vele uJesu ngokuzalwa kwakhe kwalemhlabeni akazelelwanga ebukhosini kuthiwa muthi uyafunda uthi uyalandela akaveli ngisho esizweni sikaLevi amen kodwa uthe ezalwa wazalwa seyinkosi nabathi wena uyinkosi yabaJuda nathi yebo ngiyo mezi ngiyo batholakala bewaphansi amen ngoba olunye uhlobo lenkosi lelo amen enye inkosi lesikhonzayo uzalwe vele inkosi amen futhi uzalo lakhe levela khona imvelaphi yakhe akavele ebukhosini imvelaphi yakhe ivela kuNkulunkulu imvelaphi yakhe ngqo kuNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu umoya ingcwele noNkulunkulu uyise amen iyona ke imvelaphi yakhe asebukhosini obukhulu ubukhosi bukaNkulunkulu ngiyazi nathi mase sikholwa sesaba sebukhosini bukaNkulunkulu amen yiko kukhona lekuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu amen ngoba umuntu avela abumntwana njengazala ebukhosini amen yabo lento kuthiwa sithola igunya sathola ilungelo ukuthi sibize ukuthi abantwana bakaNkulunkulu isho ukuthi lento njengoba sesimukela uJesu sakholwa sasindiswa sesizalwe kobunye ubukhosi amen hayi ubukhosi balemhlabeni kodwa ubukhosi basezulwini amen sesaba sebukhosini asibu-adabani ubukhosi bakulomhlaba kufanele sibuthobele amen ngoba kuthiwa ababusi abasiphethe abantu abasiphethe nje kufanele sibathobele amen kodwa khona into ekufanele singayikhohlwa ukuthi nathi saba sebukhosini obukhulu amen ekubizwa kwesinye isikhathi lo bukhosi sibona sibuveze ngisho nakubona labantu abazi ngoba nabo babudinga amen athe inkosi wasebukhosini ngokwale emhlabeni aphinda abe owasebukhosini ngokwasezulwini amen ngoba le nto ivela kancane kodwa yabona ipower umuntu iyamnikeza impakamo yokuthi kwesisikhathi angabe sasibone nesidingo sokuthi ube khona enye inkosi asubmita kuyona ngoba nawo siwafuna siwakhulekeze le nkosi enkulu thina sisubmita kuyona nawo submita kuyona kumnandi ukusubmita kumuntu nawo submitayo amen egameni lika musumbona umuntu osubmisa kuyena ukuthi ngathi khona legeja kona akubizi usuye kuyena kube khona ubuhlazo obenzayo kuyena kodwa iya kuNkulunkulu amen khona into angeke ifunde ngoMose ngoMiriam haleluya babekhuluma kabi ngoMose uNkulunkulu wabashaya noma uMose wekade enza into embi ebhedayo haleluya kade ehlaza uNkulunkulu kodwa ngenxa yokuthi bakhombise ubuhlaza haleluya kodwa batholakala beshawa uNkulunkulu amen egameni so nginalo nto ngabazalwane ukuthi ngikhuphuka lapha kubabudlama indaba enhlonipha sihloniphe sihloniphe ababusi bethu sihloniphe abantu abasiphethe sibakhulekele amen egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha seshayela u10 o'clock amen egameni lika Jesu isikhathi sami sesiphelile glory to God